Sanibonani Ningizimu Afrika, igama uVuyolwethu Magagwala from GCIS Government Communications and Information System. Siyanamukela kwi-podcast yethu Inkezo Yolwazi. Ngihleli la nobaba umeya waseMuswabantu, ukhansela uSiboniso Zungu. Sawubona baba Zungu. Sibingelela Magagwala bese sibingelela nababukeli bayo podcast. Namhlanje ke sikhuluma indaba ebaluleke kakhulu. We've been in administration for the past 5 years. Siyazi ukuthi even though asisho ukuthi kuyaphela konke, kodwa siyazi ukuthi come end of the year siqala i-chapter 8. So sifisa nje ukuthi ubaba Meya asibeke esithombeni ukuthi kulo 5 years seloku safika eMuswabantu. Imaphi nje ama-key projects or ama-service delivery items ongathi nje othi nje noma uhlele ekhaya uziqashe ukuthi hayi siwumzwabantu we have delivered sisebenzile kulo 5 years umsebenzi uyabonakala. Sengikhandle ukuthena-ke umuzwabantu so omunye uhulumeni-ke kakhulukazi local sphere esondele kakhulu kubantu, so siyahlangana nabantu nabantu ishansuku zonke. So masizongena-ke emkhandlweni 5 years ago ziningi izinto umphakathi abazoziphasisa. So nathi-ke besibuka-ke manje njengoba sesiwuqeda 5 years ukuthi ukuphi esikwaziyo ukuthi sika-achieve. Uma ngizobuka nje sibuyele emuva, umphakathi wakithi bakhale-ke ikakhulukazi not ngento ey'nkulu, bakhale ngey'ndlela ukuthi-ke uma siya emadolobheni kwesinye isikhathi uma izulu lilibi lina bangakwazi ukufikelela emadolobheni. So bakhona amanye ama-project athinta imigwaqo esikwazile ukuthi-ke siwenze siwaphothule. Uma ngizobalula kafushane-ke khona umgwaqo omunye-ke laphaya Ward 10 esiwubiza noma ngasho uza-Access Road, nakhona umgwaqo-ke ikakhulukazi ngemboni yamatekisi ayikhala kakhulu ngayo esisakwazi ukuthi-ke siwenze saze sayiphothule. Umweka-ke Ward 9 khona umgwaqo futhi omunye esiwubiza no-Hangwini Access Road, nakhona umgwaqo sakwazi ukuthi siwuphothule. Okunye-ke okuqaphelekayo ngale mgwaqo engikhuluma ngayo, sithi-ke ey'ndaweni ezinye ey'thanda ukuphakama noma ey'nyukayo siyasifaka ukhonkolo lapho ukuze noma izulu libi kodwa umphakathi wazi ukuthi uqhubeke uhambe kalula kulona mgwaqo. Masiya-ke khona Ward 8 khona umgwaqo-ke esiwubiza ngama-Damini Access Road, nakhona umgwaqo esesiwuphothulile esikade siwenza. Uma uhamba kuya ko-Ward 7 khona umgwaqo esiwubiza ngama-Damini Access Road, nakhona sesikwazi ukuthi-ke siwuphothule. Umuya-ke emawadini anjengo-Ward 1 nakhona ikhona umgwaqo besiyakha khona umgwaqo esiwubiza njengo-Wasi Access Road, nakhona umgwaqo umphakathi wakade ukhale ngawo esikwazile ukuthi-ke siwenze siwuphothule. Umuya-ke Ward 2 khona umgwaqo esizowakha futhi esiwubiza ngo-Nciyathu Wesiganzini Access Road. Kanti-ke futhi kuyona le migwaqo engikhuluma ngayo siyazi ukuthi kwezinye zey'ndawo umphakathi la kunemifula khona ufisa phela ukuthi ungaxhumana, khona nama-bridge futhi esiwakhile. Nakhona Ward 2 khona i-bridge esibiza ngoMhlazini Bridge, nakhona sesilakhile. Umuya futhi nakhona Ward 8 uGayi-Gathunyawo unane-bridge phakathi. Umuya Ward 4 uNduveni Access Road unane-bridge phakathi. So ezinye zezinto sesikwazile ukuthi-ke siyi-achieve cishe kuwona wonke amawadi ayikho-project esingayenzanga. Ngisho nako-Ward 6 khona umgwaqo esiwubiza ngoFantini Access Road, nakhona futhi umgwaqo umphakathi wawukhale ngawo esesiwenzile sawuphothula. Khona omunye futhi esiwuphothule wona ngonyaka-mali esiwubiza ngoNtonjini Access Road, khona futhi e-Ward 6. Umuya e-Ward 5 khona umgwaqo esiwubiza ngama-Seven Access Road, nakhona sesiwakhile sawuphothula. Kube khona noMahela Access Road khona Ward 5, nakhona umgwaqo sesiwakhile sawuphothula. Khona-ke namanye amawadi kakhulukazi-ke la sikhuluma khona ngedolobha lethu khona imigwaqo eminye khona edolobheni esiyishintsha ne-from Gravel Road siyisa kuTiye, sikhuluma ngo-Turner Street imigwaqo eseyitiyela manje edolobheni lethu. Sikhuluma ngo-Galaway imigwaqo eseyitiyela, sikhuluma ngo-Fleet Street khona edolobheni imigwaqo besiyisusa ku-Gravel, nakhona siyenza-ke itiyela. Khona nomunye futhi esimatasa nawo khona edolobheni manje esiwubiza ngo-Corner Street, nakhona sisusa ku-Gravel siwenza itiyela. So uma kuziwa-ke ikakhulukazi-ke kungalasizinda amanye ama-achievement wethu ezinye zezinto esikhuluma ngazo lezi engiyibalile. Kungazona-ke zodwa amaningi namanye ama-projects sikhuluma ngama-community hall, koMazakhele Community Hall,
ihholo lagcina salakha saphothula umphakathi walisebenzisa cishe njalo manje lela hholo leliya. Uma uya koDali khona ihholo esilibiza ngeNdele Community Hall, ihholo elikhulu kakhulu esesilakhile nakhona khona lapha kulowo mphakathi wakaJali. Kanti futhi-ke siye kagxilile nje kuma-project kuphela. Intsha yakithi nakhona siyathuthukisa futhi kakhulukazi kwezemidlalo. Nakhona ama-sports fields esiwakhile, sikhuluma ngoPhumza Sports Field, sikhuluma nge-Harding Sports Precinct, nokuyinkundla yezemidlalo enkulu efaka ama-sports court amaningi. Siyakha ngama-phases-ke, sekuphase yesithathu manje la sakha khona i-ground le-cricket. Nakhona selisiphothula kubona lo nyaka. So ezinye zezinto-ke esizenza ukuthuthukisa kakhulukazi intsha yakithi lapha eMzwabantu. So nje ushuthi lapha eMzwabantu nje umakhanti olandelayo somthola khona laphaya. Kuyiqiniso empeleni kule mikhandlu ewu-4 uMzwabantu kuphela une-sports field se-cricket esakhiwe umkhandlu. Sisakhuluma ngentsha nje nokuthuthukiswa kwentsha. Siyazi ukuthi intsha sinenkinga enkulu nje siyi-South Africa yokuntuleka kwamathuba emisebenzi namakhono nje akhona. Imaphi ama-projects noma iy'nhlelo eninazo njengomasipala ukuqinisekisa ukuthi le segment of the population esibiza nentsha abagcini nje ukuthi bagcine sebenza into erongi sebethi fall into ama-social ills because abanazi izinto abazozenza. Ama-project eninawo ukuqinisekisa ukuthi intsha iyathuthukiswa nanokuthi amathuba noma ngathiwa amathuba emisebenzi noma amathuba okubona self-basithuthukise ayavuleleka eMzwabantu. Masikhuluma kanjalo-ke kuyabanye ye-group esinake kakhulu. Asiyiqali-ke sesiyiqala sey'koleni, siqalise laphaya ey'koleni. La khona sifika khona ey'nganeni ey'fundayo siyinikeze ama-uniform. Ezinye futhi esizenza kwa-12s na-third exhibition la sibakhuluma nabo khona sibavezele ngemikhakha ekhona ey'khungweni zemfundo ephakeme nanokuthi nabo-ke uma beyofunda kube la kufanele bagxile khona. So ezinye zezinto esizenzayo for abantu abasha sibathengela ama-uniform, siphinde sibaxhase laba abasuke beyofunda ezikhungweni zemfundo ephakeme. Siyazi ukuthi kwesinye isikhathi uthola beney'nkinga beney'ngqinamba ngo-NSFAS, so siyabakhokhela i-registration fee ngama-program esinawo for abantu abasha. Siphinde futhi ukuthi uma sebephase kakhulu siphinde sibakomelise nothisha babo la sibenzela khona ama-awards. Kodwa ngaphandle kwalokho thinte kakhulukazi ngamakhono. Khona-ke amanye ama-program ebesibanawo ngaphambilini sinawo futhi nakulo nyaka la sithi khona laba abanamakhono sifuna ukuba-identify lapha emawadini. Sikhuluma nje ngomhla ka-11 kuwona uJulayi sizobe silapha eVukuzakhe Community Hall. La sebesihlanganisa khona-ke ama-ward oku-Ward 4, Ward 5, Ward 10 no-Ward 6. La sithi siyobheka khona ikhono. Sigxile kakhulukazi kwezobuciko-ke lapho. Sihamba ne-Department of Arts and Culture. Bese sibhekayo-ke sibheka-ke laba abagxile kakhulu performing arts, sibheka u-fine arts, bese sibheke nalaba-ke kweze-fashion laba abadizayinayo. Amanye amakhono-ke esifisayo ukuthi siwabone. Okwenzekayo-ke sifike siba-identify la bahambe bokhompyutha kwi-district bahambe bokhompyutha-ke sokuhlangene namanye ama-district kwi-province. So bakhona nabanye sibavundululile kubona kule mikhankaso la sithi khona-ke akusithi sonke abanye abafisayo ukuthi bahambe bofuna imisebenzi kodwa abanye bayakwazi ukuthi bayiphilise ngamakhono abanawo. Ingakho-ke nathi-ke siyingxenye yale talent search. Hayi shuthi nje lapha eMzwabantu impela sophuma nomakhantini obhebhi wodumo ngabala ntoni na bonke baphuma khona laphaya. Kuyiqiniso bakhona-ke nabanye sibavundulule kuzona lezi. Khona abanye sibavundulele nakhona koMears Cup esebekhompyutha noma badlala emaqenjini la siwabonayo ku-PSL. Ko-Ward 1 bakhona behlulela uMakhumulo badlala ku-Orlando Pirates. Ba-identify laphaya kwi-Mears Cup. Kanti abanye siyakwazi ukuthi sibalekelele bahambe bakhompyutha abanye kwezinye iy'ndawo la bedlala khona. Kunomunye nje nakhona odlalela i-IB Orlando Pirates kwaMbuthuma. Sasimkade-ke edlala ku-Mears Cup sahamba somxhasa bahamba bomthatha kwi-Kaba Cup njengoba sesembona ku-Orlando Pirates. So sigxile kakhulu nakhona ekuthuthukiseni amakhono. Abanye badlala ko-Richards Bay
nakhona abaproduce lama Mayor's Cup besikade sinayo. Uke wabalula into ebaluleke kakhulu la i-infrastructure development eninayo, bale ingqalasizinda eninayo, ama-community hall, babala imigwaqo, babala nenye ingqalasizinda eninayo enidevelophile ezomasipala. Ungathini nje emphakathini ukugqugquzela nokufaka leli vangeli lokuthi i-infrastructure yebo idevelopwa uhulumeni kodwa kahle kahle eyomphakathi, ngoba isikhathi esiningi siyaye sibona ukuthi sekune-infrastructure but mangabe kuba ney'nkinga ey'khona thothi kune-vandalism gcine ileyona le-infrastructure le ilinyazwe iwona lo mphakathi lo yakhelwe wona. Ungathini ukugqugquzela abantu ukuthi le-infrastructure esesiyidevelophile benze sure ukuthi 1 bayayigada, 2 bayayinakekela ukuze nje i-infrastructure kungagcini ukuthi into ezosiza namhlanje but nezizukulwane ezizayo zikwazi ukuthi zibenefithe kuyona. Okunye esikwenzayo-ke kakhulukazi ey'ndaweni lezi ey'phethwe amakhosi, uma sesonikezela ngayo-ke ingqalasizinda la suke siyakhipha, siyakwazi ukuthi sikhulume nawo umphakathi, sibafundise noma sibatshele ukuthi lokho esesikwenzile okwabo kufanele bakuphathe kahle. Kusikhathaze-ke kwezinye zey'ndawo ubone-ke ama-community halls, ama-sports field, uthole ukuthi sokukhishwe iy'cabha khona, uthole ukuthi alisanakekeli-ke kahle. So sesibagqugquzele ukuthi fanele bakuphathe kahle okwabo ngenxa yokuthi asinayo imali yokuthi-ke singafanele sophinde sifake imali siyovusa lokho ebesikade sesikwakhile. So sesibagqugquzele nje ukuthi-ke ingqalasizinda fanele bayiphathe kahle ngenxa yokuthi yabo nama-community hall fanele aphinde asetshenziswe yiwona umphakathi ekubambeni imihlangano yomphakathi nasekwenzeni nje nemicimbi yomphakathi. So yilokho esesikugqugquzele kakhulu-ke uma sekuthi sesiyabanikeza ingqalasizinda. Ngibazisa ukuthi okwenu, so into yakho awuyiphathi noma isikanjani. Exactly, fanele bakwazi ukuthi ba-own nabo futhi bakufile ukuthi owabo ukuze bangayilimazi phela. So yilokho-ke sesikugqugquzele kakhulu. Siyazi ukuthi kulonyaka ka-2026 ku-local government unyaka omkhulu, sinomcimbi omkhulu lapha ngomhla ka-4 November lapho ngicabanga ukuthi kuzobe kuphume nesinedolo ukuthi wonke umuntu ayoparticipate kulo mcimbi lo esinawo eSouth Africa. Ungathini nje ikakhulukazi kwintsha ukubagqugquzela ukuthi 1 into yokuvota bangayibuki njengento yabantu abathile nabantu abadala, but ba-understand ukuthi ukuvota 1 kwalwelwa kakhulu, ilungelo elalwelwa kakhulu leli, and 2 kuyi-responsibility yethu sonke siyiNingizimu Afrika to make sure ukuthi siyaparticipate kulolu suku kule process so that whatever happens afterwards nawe uzoba ne-accountability yokuthi nami ngabani, because iyona ndlela abahlali esikwazi ukuthi sithi izwi lethu lizwakale ngayo leyo. So nje ukukhuluma ikakhulukazi nenje ukuthi siyazi ukuthi kuzobe kune-registration weekend ezayo njengoba kuzoqala u-August, but also ngomhla ka-4 abantu bangadeniseni baphume bayovota to make sure ukuthi whatever happens afterwards they are able to account or take accountability ukuthi okwenzeka laphaya bayengxenye yakho. Okunye-ke engingaqaphela kakhulukazi eminyakeni edlule ukuthi-ke intsha yakithi imbala kakhulu evotayo, ikakhulukazi-ke le esibiza ngama-2000, okuchaza ukuthi sanomsebenzi omkhulu ezohulumeni ekutheni siyifundise ngokubaluleka kokuvota. Ngoba kuyiqiniso okubalulekile ukuthi-ke lelungelo lokuvota alitholwanga kalula, latholakala kanzima. Kunegazi lachitheka ekutheni-ke sigcine sithola nalelo lungelo lokuvota. So sisalomsebenzi la kufanele senze voter education, sibafundise ekutheni kubaluleke kanjani ukuvota. So siyabanxusa-ke ekutheni-ke ngomhla ka-1 nangomhla ka-2 ku-August kufanele baphume ngomningi babo bobhalisela ukuvota, ngoba nakhona uma ubuka iy'namba bambala kakhulu abaphumayo bahambe bebhalisela ukuvota. Futhi-ke ngomhla ka-4 nje kubalulekile usuku olukhulu la sobe sivotela khona uhulumeni wendawo, local government. So nakhona siyafisa futhi babona bephume ngomningi babo behamba-ke bovotela-ke amakhansela ngalolo suku. Kuningi-ke okwenzekayo kusho namaqembu amaningi nakhona kuze nama-processes okufaka ama-candidate. So intsha yakithi-ke siyayicela ukuthi iphume ngomhla ka-4 ingalenzi iphutha, ihambe iyovota
sibalula-ke eminye ama-achievements wethu la ezinye zezinto esesizenzile futhi nakhona-ke if benesifiso ukuthi siphinde siqhubeke nalezo zinto siyafisa futhi baphinde bavotele lona iqembu abekade belivotele ukuze siqhubeke phela nokuthi sihambise intuthuko emphakathini. So intsha yakithi nje ikakhulukazi yona la saphila kuyona ukuthi ayiphume ukuze nabo babe nezwi kwesinye isikhathi baye bafile sengathi sibashiya ngemuva kwezinye zey'nqumo. So ukuze nakhona bayizwele ukuthi bayingxenye kufanele bakwazi ukuthi bofake ivoti labo ngalolu suku. Sesivala babuZungu, wena nje in your personal capacity ungathini ube umeya wasemzwabantu abantu bakunikile opportunity ukuthi ukwazi ukuthi ubalide, ungathini nje ukukhuluma nomphakathi wasemzwabantu but also nokukhuluma nomphakathi wase-South Africa usikhulumele nje in your personal capacity nge-opportunity nanokuthi izinto nje obonayo ukuthi hayi la ngumfokaZungu hayi ngishayile ngikwazile ukuthi ngiwulide kahle umphakathi usikhulumele nje nomphakathi wangakini nowase-South Africa wonkana. Uma ngithunywa ngo-2021 abanye bebekade omaye bekade bebancane ngaleso sikhathi ngangimncane nabo bonke kwi-province yaKwaZulu-Natal. So kuningi abantu ababekade bekulindele ngaleso sikhathi. So engingakusho nje ukuthi-ke umuntu ofike wayifunda i-institution bethuba bekade linikeziwe kodwa futhi asigcinanga nokuthi sifunde kuphela khona nokunye sesikwenzile okuhle. So sibonge kakhulu ngethuba umphakathi osinika lona kulo 5 years kuningi esikwenzile. Siyacela futhi ukuthi nabezayo baphinde babanikeze ithuba leli abasinikeza lona, phinde bakwazile ukuthi kwezinye zezinto abezikade ziyinamba bakwazi ukuthi basibekezelele, ezinye sakwazi ukuthi siyi-address. Uma ngikhuluma nje ngedolobha lethu, enye ingqinamba besikade sibhekene nayo ukuba nogesi bakhona uphinde ungabi khona bocisha njalo ugesi wethu, kodwa sikwazile ukuthi sihlale sibonisana ne-management kwanezinto ezinye sizilungisana. Ngikhuluma nje manje asisenawo ugesi ocisha njalo lapha edolobheni, so kuyama-fault nje enzeke ngaleso sikhathi. So ezinye zezinto esikwazile ukuthi umphakathi wasibekezelela kuzona kodwa sakwazi ukuthi futhi siphinde siyilungise. Umoya nje edolobheni lethu lalaziwa kakhulu ngedolobha elalikade lingcolile kodwa ngokuhlala ne-management yethu sibonisana sakwazi ukuqhamuka namaqhinga azokwenza idolobha lethu lihlanzekile. Ngikhuluma nje sake sasavela nathola ne-award kunyaka manje ka-2022-2023 ukuthi siyidolobha cishe li-clean nawo wonke kwi-urban category. Sathola nemali engango-800,000. So ezinye zezinto umphakathi okwazile ukuthi usibekezelele wasinika ithuba sakwazi ukuthi siyi-address. So kukhona-ke nokunye mhlampe umphakathi ozobona ukuthi asikwasihamba ukuthi si-address kulona-ke lethuba, kodwa siyacela futhi ukuthi abezabo abanikeze ithuba lokuthi baqhubeke nokuthi benze kahle. So ilezo zinto nje engathi umuntu azicelela kona bese sibonga-ke nethuba umphakathi obusiphe lona. Nokuthi sazi ukuthi umsebenzi awupheli ngomhlaka 4, umsebenzi uyaqhubeka. Nomsebenzi uyaqhubeka kuphela umhlaka 4 nje siyovota ngale ndlela esizovota ngayo, kodwa nomsebenzi uzobe usaqhubeka. Khona futhi nokunye esikwenzayo manje sese-second over ngomhlaka 4 kulaba umphakathi ozobe ubakhethile. Hayi-ke nizwele eNingizimu Afrika usekhulumile ubabuZungu usitshelile ngama-projects abebenawo futhi uyasiqhuquzela kakhulu ukuthi siyintsha kakhulukazi, nami ngiyazibala njalo intsheni siphume siyovota senze sure ukuthi we participate kulama-democratic processes because abaluleke kakhulu, nanokuthi sazi ukuthi umsebenzi awupheli manje, usekhona umsebenzi njengoba kade esho, kusekhona okuningi abasafisa ukuthi bakwenze. They've seen, bafundile, so nje siyacela ukuthi wonke umuntu aphume ngobuningi babo bayofaka loya X loya. Ngalawo mazwi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga na siyathemba nanokuthi umsebenzi uzoqhubeka kahle ukuze nayibe yonke into izohamba kahle. Sibonga kakhulu ngethuba, siphinde sibonge nabona nje sasethuba siphe lona. Siyafisa futhi umphakathi ukuthi lo khetho esalona ukhetho olunokuthula ngalona ndlela, ingabikho into endisayo. Umphakathi uzoyikhulumela wona ukuthi ufisa obani, bangabikho abantu abafuna ukwenza izinto ngenkani. So lokho esengicela nje emphakathini nakubona bonke abazobe bengene lo khetho ukuthi-ke bazame ukuthi baqikelele ukuthi wonke ama-processes enzekayo ahamba ngokuthula. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.